Izingane ziyathanda ukuxoxelwa izindaba kanye nokufundelwa izincwadi, futhi akudingi nokuthi zize zikwazi ukufunda amagama ukuze zikwazi ukujwayela izincwadi. Sifunde yiphi incwadi namuhla? Angazi. Asifunde lena yinhle inemibala emihle. Yebo. Ungaqala noma yinini ukuxoxela izingane izindaba kanye nokwabelana nazo izincwadi. Izindaba ezixoxwayo zethula amagama kanye nemibono emisha ezinganeni abasiza ukuba bathuthukise ulimi lwabo namakhono abo okucabanga. Uyayithanda? Uyayithanda? Okay. Izingane ziyazuza lapho wonke umuntu enza ukufunda nokuxoxelwa izindaba kube yingxenye yokwenza kwazo okuyinjwayelo. Abesilisa emndenini nabo baneqhaza elikhulu okufanele balibambe ukuze babe yizibonelo zokufunda. Umama, baletho, Dabsi, Fihliwe. Yabo? Wonke umuntu emndenini angafunda futhi azibandakanye ekuxoxelweni kwezindaba. Yinhle lena incwadi, ngiyayithanda mina. Nami ngiyayithanda le yami inhle. Nabanye abasebenza nezingane nabo baneqhaza elibalulekile abangalibamba ekuthuthukiseni ulimi kanye nokucabanga ngokuhlelekile kwezingane ezincane. Lapho izingane zizwa futhi zixoxelwa izindaba eziningi emakhaya, esikoleni kanye nasemphakathini, ziba nethuba elingcono lokuphumelela uma seziqala isikole. Ngiyabona ukuthi imvu lena. Niyayibona ukuthi injani imvu? Imbuzi. Niyayibona imbuzi? Khumbula, ukuxoxelwa kwezindaba kunamandla.